Babukeli beNseso TV1 nabalandeli bey'nhlelo zonke nje ze-channel yakhe abaphambili Nseso TV1. Namhlanje sisendaweni ekude kakhulu lapha endaweni ke engathi isemgedeni kaDokotela umkhulu obeyade ahamba abantu belokhu bembuza ukuthi mkhulu Mawunde ngabe ukuphi na. Namhlanje ke umkhulu ke uhambile ke wabuya emazweni wase sibiza siyiNseso TV1 ukuthi sifike sizohlala la endumbeni noma ke ngithi la endaweni ke yakhe yokusebenzela ke la asijwayele ukufika khona asikaze safika khona ama-video amaningi siwenzele ngale la kwazi khona abantu abaningi. Mkhulu ngizokunika nje ithuba ngithi ubingelele kababukeli beNseso TV1. Hayi ngiyanibingelela wonke umuntu, ababukeli nabalaleli nabalandeli. Umkhulu Mawunde bewungekho vele kodwa sengibuyile manje. Ngize konwasithi 2026 ngisakhona kule ishani lo ngitholakala ngayo sonke isikhathi. Ngenxa yokuthi abanye bebakwazi ukukomplaina ukuthi hayi umkhulu Mawunde akasatholakala kwenzekalani. Nami bengisemakhaya kodwa sengibuyile manje. Kukhona kunye nokunye ngikuphethe ngako 2026 sifanele sonke sizakale siphumelele semhlabeni. Mkhulu namhlanje usilethe la emgedeni wathi kunezinto ezithize ofuna ke ukuvezela abantu obuye nazo le emakhaya njengoba ubuyile nje kuunyaka omusha. Abantu ke bayazi ukuthi ke sabamisa ngalesa sikhathi usaya emakhaya siqeda ukwenza ivideo yama envelope. Abantu bayibuza ukuthi umkhulu wenza umsebenzi omkhulu kangaka waphinde futhi wanyamalala. Namhlanje ubuyile sila emgedeni. Yini oyiphathela abantu kulonyaka oqala wa 2026? Namhlanje ku-2026 ngifike nezinto ziningi sihlukene. Namhlanje isukula namhlanje futhi kulo 2026 ufuna ukubavezela abantu bonke. Kukhona kunye abantu bayakwazi ukukhuluma kuphela kodwa abantu bangakwazi bakubone ngamehlo face to face. Mina ngiphethe yonke into namhlanje ngizoba ngikuvezela niyibone ukuthi hayi mkhulu unako ngempela. So mkhulu uthi ke amandla kulonyaka bakhulu kakhulu kulandwe izinto ezinkulu futhi ke abantu ke bazothola izinto zangempela ngoba ngikhumbula kahle sathi ngalesa sikhathi ukhona into ezayishoda ofanele uphakamisa izinto ezithize emakhaya wahamba futhi wayakhona nje ubuyile mkhulu uthembisa abantu ukuthi kukhulu oza nakho kulonyaka. So mkhulu umuntu engazibuza ukuthi izini noma ke iziphi izinto ezenze umkhulu noma iziphi into azozenza kulonyaka ezenazo sakhe imali siyalapha senza kanjani iziphi izinto othi uyabathembisa abantu ukuthi kulonyaka sizozenza baba? Hayi kulomnyaka ngizokwenza yonke into. Ulapha uyakha imali kuyeza senkinga ziningi sihlukene. Ngoba mawukuthi ngiyasiza asho ukuthi ngiyasiza ngemali kuphela. Umuntu uyakwazi ukuhlangana nezinkinga ziningi angasipondile kahle ukuthi ubhekene nalezo zinkinga angasazi. Mina kodwa ngiyakwazi ukuthi ngiwenze yonke into mawuthanda. Like before kuningi ngawukhuluma kwenye ivideo like into yokuthi umuntu unasenkinga ubhekene ngazo like something like ukuba nezitha siningi like mhlambe umuntu unasenkinga sayimali mhlambe uyathakatha ekhayeni uyalungisa sonke lezo zinkinga. So konke mkhulu ukulapha okukhona umkhulu kulonyaka uzokwenza konke. Siyalapha siyabethela. Mawufuna uqina siyaqinisa kanjalo. Mawufuna imali senza imali siyenze imali. So mkhulu umuntu uyazibuza ukuthi njengoba ubuhambile yiziphi izinto obuye nazo noma yini ozosikhombisa yona namhlanje othi le engizoyivezela abantu ukuthi namhlanje sikwazi ukwenza lokhu nalokhu nalokhu nalokhu? Okay, into ngifike nayo namhlanje isukula into yokuqala. Senkinga sayimali. Kungenzeka ukuthi isimo sabantu sasemhlabeni asifani. Baba. Manje ngiphethe into yakuveza yakucheka inhlanhla ya umuntu. Kungenzeka ngikhulume nomuntu ukuthi umkhulu ngifuna ungisize ngibe nemali. Kungenzeka lo muntu uza nesinye isimo ubhekene ngaso angasazi. Manje mawufikile la ngikale ngimcheck. Mawukuthi kusokwenzeka ngimbone ukuthi no lo muntu lo inhlanhla akanayo ubhekene nesimo sekanje. Ngiyakwazi ukuthi nginike umuthi aye kogeza for 3 days
anganginike lutho, anganginikeze imali. Aphindele ekhaya hambe kokugeza lo muthi for 3 days abuyele back sikwenze umsebenzi. So sinento manje mkhulu yokubheka inhlanhla yakho noma ukuthi lento othi uzoyithatha la ekhaya zokusebenzela yini. No, lento yokubheka. Lento yakubheka inhlanhla yawo umuntu. Yebo. Mawukuthi inhlanhla ikhona izosho lento ukuthi hayi umwenzele umsebenzi asobuya nenjabulo yakho. Mawukuthi inhlanhla akanayo hayi. Mawukuthi inhlanhla akanayo izosho ukuthi akana inhlanhla unike umuthi hambe kokugeza abuye futhi umenzele imali athole imali. Umbukele ngabuza mkhulu ukuthi lento kuyini into ekhulumayo noma into oyenzayo noma uzosikhombisa ukuthi isebenza kanjani. Akuyona into ekhulumayo kodwa ngizokutshengisa ukuthi into eyikanjani. Kahle kahle ngiphethe leli photo olibonayo la. Akekho umuntu angalazi iphoto. Yes. Leli photo leli yona i-test yabantu esikaleni sabantu lesi. Mawukuthi umuntu mawufikile kuNkulunkulu mawunto kodinga usizo. Ngale ngimcheck nale photo ukuthi inhlanhla ikhona yini. Ngizokwazi futhi ngikuvezele manje ukuthi kwenziwayo. Ukuthi ukale umsebenzi wayimali. Kwenziwa ukuthi umuntu ajike nomuthi hambe kokugeza for 3 days abuye. Ngizokwazi ukukuvezela manje ukuthi ngiyenza njani. So mkhulu njoba sila emgedeni nje ngiyabona ngathi kunama levels. Sisazosuka la siye kwenye futhi indawo ngithi. Hayi sosuka la siye kwenye indawo ngoba namhlanje ufuna ukukuvezela yonke into namhlanje. Yes. Ni into bayakwazi ukuyikhuluma abanye oyinyanga ukuthi banaso kodwa bangakwazi basiveze. Mina ngifuna kubavezela yonke into manje babona ukuthi umkhuluma wonke hayi sofike ngempela kozimisela wonke umuntu ngifuna athole usizo. So mkhulu uthe ikhona demonstration esoyenza la. Okay, into esizoyenza ke mbukelo ensese TV1 ukuze nje uhlezi wazi masenza into ezokhombisa into enzo omkhulu sike sinyakaza sike simuve singakhathi ukukhombisa wona ukuthi awukho umlingo noma awukho into esiyenzayo behind the scenes ukuthi kuze kwenzeke whatever ezokwenzeka phambi kwecamera. So mkhulu ngicela usikhombise lento ekwazi ukutshela umuntu ukuthi inhlanhla unayo noma kanayo. Hayi ngizokufezela ukuthi nabantu babone. Yebo mkhulu. Ababukeli babe babona icamera futhi uyishaya kanjalo ungayisithi. Yes. Ngifuna ukubonakala wonke ukuthi kwenzakalani nabantu babona. Yebo baba. Angithi uyabona iphoto. Salibona baba. Selinguvulile uyayibona angithi? Yes baba. Bayabona angithi? Iphoto leli. Linani le? Li-M mkhulu. Li-M futhi angithi? Yes. So into ngizokwenza la ufuna abantu babone ukuthi i-test ya umuntu umjeka kanjani. Ngikwenza kanje yabona leli photo. Yebo baba. Leli photo leli lona ngimtesta ngalo umuntu. Uyayizwa lento? Yes. I-test ya umuntu mali empute kanje. Yabo makuthi umuntu uyamtesta ngalo leli photo. Kuna into ivezayo ukuthi lo muntu fanele ukuthi umwenzele imali. Uzovumeleka ukuthi lo muntu uyavumeleka ukuthi umwenzele imali. Uyayizwa lento? Yes. Okay, yakwenza ke unizokwazi ukubona amanzi lawo. Uthi uyabona? Amanzi. Ayabonakala akethi? Yebo. Khona imali la? Cha mkhulu. Ayikho. Angithi niyabona la? Ngiyawathela ke la amanzi la ibhodweni. Angithi ababukeli bayabuka. Yes mkhulu. Tshela ukuthi babuke yonke into. Angithi uyabona la amanzi amhlophe yabo? Amanzi amhlophe niyawabona angithi? Ayabonakala. Ya, ngizothela kancane la. Mhlambe bazothi hayi bekuna imali lapha kumhlophe khona. Athi uyabona la? Uyabona angithi? Yes mkhulu. Okay, alright. Ngiyalivala ke khona. Ingakhohlweka ukuthi uwapipa usakhona.
Jezi ngihamba nayo yonke indawo ngiyamphatha. Angazi futhi ngiyemshiya. Yena ngisebenza ngayo yonke indawo. Nabantu futhi bayazi. Ngifuna uHabiba angilungisele into encane nabantu bayibone ngoba vele bayamazi uHabiba abantu. Sengiyakhala-ke manje. Funa abantu babone la. uHabiba ngiyacela ukuthi nawe usebenze ngendlela ojwayele ngayo kusebenza zonke isikhathi utute 26 manje. Nabantu babone ukuthi amanje aPipa asakhona njengamanje semhlabeni. Wonke umuntu abone, ngifuna wonke umuntu athole impumelelo kumina. So ngifuna ukuyenzela yonke into la. Chitika kumela mapende kunyuma twazeze yati ndakangaliba maunde biba colo ngisize nabantu babone ukuthi umkhulu Mawunde sokubuyila akajale nengane uyenza into iyiyona. Umkhulu Mawunde ufuna abantu baphumelele. Umkhulu Mawunde ufuna kubavezela abantu ukuthi ini into echeck-a inhlanhla yomuntu nesimo sawomuntu ukuthi athole usizo. Ya ngisho ukuthi angithathe isikhathi, funa abantu kubavezela kuphela ukuthi isikaleni sayinhlanhla ukuthi siba sinjani. Yayizwa le? Yebo mkhulu. Ya so angithi iphotho vele sibatshengisile abantu. Leli abeli enza safaka amanzi. Yebo. Nikiza nobisi sengiyalivala. Yebo. So ngifuna ukubona ke abantu ukuthi babone ukuthi uhamba kanjani. Chitika kumela mapende kunyuma saze yawate ndakangaliba Mawunde. Angithi yabone lento kuyenza yena. Yebo. Uyayibona lento kuyenza yena. Yebo sayibona. Funa abantu bayibone ngempela ngoba bazothi hayi uNkulunkulu Mawunde awenzayo. Funa bayibone ngempela. Bayibone ngempela lento. Angithi amanzi la bayaphuma lapho. Yebo baba. Funa bayibone ngempela. Yabona leli photo sengilibekile limanzi antu uyabona. Yebo. Okay. Funa kubavulela ke babone. Uyabona ke? Antu kuyabonakala. Yebo. Okay. Awuveze ke la ephotweni. Bavezela abantu ukuthi kuqhamukane lapho ngaphakathi. Mkhulu. Kuqhamukane ngaphakathi ephotweni. Nayi imali mkhulu. Uyayibona ngithi? Bomkhulu ufaka amanzi nobisi nje lapha. Bayibone ukuthi imali futhi yangempela. Bekubisi namanzi. Ubisi namanzi. Babonile futhi ababukeli. Nayi imali. Sisuke sakutesta lamkhulu. Nayi imali. I-test so kuba kanje. Umuntu mawufikile ngiyamtesta nephoto. Mawukuthi kungaphume imali ephotweni. Lo muntu simnika umuthi aye kokugeza for 3 days emakhaya. Eyogeza. After 3 days abuye simwenzele imali. Azobuya nemali. Mawukuthi la ephotweni kungaphume lutho. Shuthi lo mawukuthi la ephotweni kuphume imali. Shuthi lo muntu imali asobuya nayo same day. Shuthi le umuntu ufika unenhlanhla akana inkinga. Shuthi umsebenzi wami wamvumela ngimwenzele imali abuye nemali. Yes mkhulu. Kodwa mawukuthi liphoto liyancaba ukukhipha imali ikanje. Lo muntu afuna kungigambela amanga mawukuthi ufike n'imali athathe imali yakambe ekhaya. Nginika umuthi ageze for 3 days. After 3 days abuye futhi ngimwenzele imali. Hayi mkhulu abantu ngineshow manje ukuthi le ndaba yokwakha imali bazoyibuka ngelinye ihlo mkhulu ngoba
njengoba usho ukuthi imali mengaphumanga ebhodweni kanje umuntu ngeke ngimwenzele ngeke eqala umsebenzi wakhe uzohamba enikezwe into akuyisebenzisa for 3 days ekhaya mase abuye akakhokhi imali ke makunjalo ngoba ngeke ungibhokise umuntu ungenayo intshantsha kufanele abuyele ekhaya ogeza umuthi kodwa makuphuma imali ebhodweni kanje lo muntu ushuthi umsebenzi wami uyamvumela ukuthi ngimwenzele. Shuthi mkhulu esingakusho njengamanje ukuthi umsebenzi walonyaka mkhulu kakhulu. Ya umkhulu kakhulu futhi kakhulu. Mbukelo insesi we-TV1 sisanda ukubona isimanga umkhulu esenzela imali ebhodweni ethi test le akwenzela yona if efuna ukuthi ubone noma ukubona ukuthi into yakho oyizele la endumbeni izosebenza yini. Siqale sithatha amanzi efakwe ebhodweni uthathe ubisi lifakwe ebhodweni mase ke uAbiba enza izinto zakhe mayiphuma imali ebhodweni mkhulu kusho ukuthi imali yakho uzoyenza ngosuku kodwa mawukuthi ayiphuma ebhodweni imali uzonikezwa umuthi uhambe ekhaya uyowusebenzisa for 3 days mase uyabuya uzokwenza umsebenzi wakho kanjalo ayikho imali yaso ikhokha ke lapho kumina. So mkhulu lo msebenzi sithe wenziwa umuntu wemali kuphela. Okay mkhulu umuntu othi umkhulu Mawunde ubukanyamalala ubesemakhaya yolanda zona izinto lezi azosikhombisa zona namhlanje. Mkhulu ngizothi ukaddressa abantu ukuthi njobe bukumkhulu nje manje uyena mkhulu Mawunde lo. Umina mkhulu Mawunde. Kube khona mkhulu ama complain athize abantu bethi babone wena noma bakhulume nawe bazokwenza imisebenzi la eThekwini. Kodwa mayekufonela umuntu uthola ukuthi bengesiwena. Sikulandelile mkhulu uzathola ukuthi kunabantu abadownload ama video akho bafaka inombolo zabo base bethi bawumkhulu Mawunde sihlangane eThekwini behlangane eThekwini. So mkhulu lokhu siyakucacisa namhlanje ukuthi umkhulu Mawunde nango mongakazi umvideo call nikhulume naye ngomsebenzi shuthi wena awukaze uye kumkhulu Mawunde. Umkhulu Mawunde uyena lo ubesemakhaya eyolanda zona imanga lezi azosikhombisa zona namhlanje. So umuntu umefuna umkhulu Mawunde akakhulume naye efonini video call ebone ukuthi uyena lo. Khulu ngoba kuningi esizokubona namhlanje sezikubonile kokutesta ngathi namhlanje sizobona izinto eziningi kakhulu khona okukhulu osithembise kona otheso besiqala ukubona ngqa kule channel namhlanje. Sizohamba mkhulu siqhubeke singene endumbeni la noma ke singene la kuyona i-tunnel lesishone phansi siyobona la ku level 2 la uyokwenza khona futhi ezinye izimanga kwizinto obuye nazo le emakhaya mkhulu. Mkhulu umuntu ofuna umkhulu Mawunde umthinta kiphi inombolo baba? Hayi inombolo azoyithatha yona le ikhona la. Le ibhaliwe screen nje. Le ibhaliwe lapha ku screen. Futhi ungagojwa ukucapazela le button ibofu lapha yana. Yebo wenzela ukuthi yonke into ibe right. Mkhulu ngokumsebenzi mningi asike siyobona ukuthi yini futhi enye osiphathele yona njengoba usuka le emakhaya baba. Akuna nkinga. Amen. Amen.